Uthula bakwe. Yabona nginenkinga ngempela manje yalabafana laba bezikora laba bahambe belamula insizwa mawuthinta ukuthi kancane. Yabona njengamanje angizwa ngempela lento yalezi ikora lezi bezilapana lapha kulabafana laba bebethi bathi ukuthi choko. Yabona ikora kuzofuneka ikhishwe insizweni ngoba vele wawuyibona phi insizwe isikora wena. Yabona manje lento yokuthi insizwa zithi ifuna ukuzwana kancane bese wena usuqhamuka usulokuthi wena manje ngamahlombe ke manje wena usulokuthi ke manje wena ke ngamamasela ngathi sho akuthathele insizwa lapha insizwa lapha. Yabona hawu asikalathi ngisho ukuthi sesimisiwe kuyimanje nje ubani nje okewagadla komuntu ukewagadla ungelo kuyigcoka like la gadla igcoka mkungelo akithi kuyimanje nje balento ethifuqu omunye ngongelo la khona into ifuquzela igcokama negcokama la khona ifuquzela ungelo indloli ke nje le ngoba phela manje abafana nje mina insizwe ngakhula nazo ngiyazi ukuthi hayi ngiyasala lapho hayi ngingenta lana hayi lana kungase kuseni la kufuneka kube njalo manje izinsizwe hayi lento ukuthi manje kancane nina seniloku nithi sisaleke thina ke manje sikhuluma njengamanini hayi bese wina lo wakalongoma hayi bese wena umdletshe busakhe akucaci ukuthi kwenzakaleni laphana manje. Yabona mina nje ngiyacela mina ukuthi khona insizwa mhlawumbe ngigxobani niyeke ithi uphinde ngigxobe futhi ingigxobe nje izinqede mawuthi kanjani kancane ngithi kancane ngishaye ngixolise mina ukuthi bafo hayi ngala ukuthi hayi ngiyabonga kana kwethu ngiyabonga futhi ngibe ngibuyele emuva ngobreak ukuthi wami kakabhekuzula ngophungula lokuphungula hamba ngawo ngapha awuthule bakwe kathi la serekula awuthule bakwe